Bengithanda sikhuluma naye insizwa uMasinga laphana kubhodi proudly from eMsinga futhi buya khona le eMsinga. Bengithi asiyibongele ngomsebenzi omuhle wenzile. Silokhu mina ngiqala ukumazi nje ngayo le ngoma. Njengoba uMaskandi umuntu ewazi nje kancane engawazi full time. Kungenzeka ukuthi le ndoda ibikhona all along kuyimi nje ukuthi hayi angimazi ngoba ngawulandeleli mhlawumbe kakhulu uMaskandi. Kodwa-ke le ngoma yaphuma nge-23 January 2025 ithathe nje just over few weeks before ishaya imillion. Into engiyithandayo ngokustream laphayana akekho omkhulu kunomunye. Ama-opportunities ayafana. Akekho umuntu okubamba ngophondo, akekho umuntu okuvimbayo. Abantu bazostreama umusic wakho as long as bewuthanda. Abakhathalele kuthenjwa abantu ukuthi ubani oyinkosi, ubani ukuthiwa uyiqhawe uhamba phambili ngabalandeli, uney'ndondo engakanani, udume ngani, ku-Spotify unama-views angakanani. Abantu bazokustreama, ingoma yakho iphusheka, yaziwe. Abantu baneqiniso as much as beba-streama beba-viewa labantu ababathandayo, kodwa iqiniso bazolenza kuwe as long as ingoma yakho iyilento abayifunayo bayi-enjoy. Naye uMasinga uyi-testimony kulokho ukuthi working hard it pays. I'm sure naye uwashizile lapha ashizila khona ezama ukungena egemini ngendlela angena ngayo, ngoba I'm sure mina nabanye abaningi mhlawumbe khani bemrealize manje ukuthi insizwa ikhona. There is something ngaye ayiphethe esinethemba lokuthi naye ngoba esevelela le ngoma, lokhu ngahle kube isiqalo sezinto ezinhle eziningi ezizolandela endimeni kaMaskandi nasesayidini lakhe kwezomculo. Sibonge nje ukuthi na ajoyina amanye amaqhawe ade lokho ehlanganisa amamiliyoni esikhashana esincane. Akuyona-ke into elula ukuhlanganisa imiliyoni. Kuhlula abantu abaningi asebeneminyaka emculo kaMaskandi. Yena wakwenza nje nge-less than 5 weeks. Okuyinto enkulu mina engiyibonayo ngaphansi kwegama lakhe. Qhubeke njalo-ke insizwa yakithi Masinga ukwazi ukuthi uphushe ngale ngoma yakhe ethi angikwazi ukukhuluma. Ikhona enye ingoma ayikhiphile ukuthi yiyo le egijima kakhulu online. Lo mculo-ke sikuwo kaMaskandi awunalo iqiniso. Imicimbi uqashana ngobungani akuhambi kahle. Mawuqashiwe ungakhokhelwa kuthiwa siyakuveza sikukhombisa kubantu. Kuningi nje okungahambi kahle. Kuze kula balandeli sometimes ukuze kwenze kubulungiswa ngoba kula lento yokuthi khona abantu abafuna ukugitsheza amakhanda abanye abantu ngenkani. Ekubeni bekhona abantu abadinga opportunity. Abanye sebeyitholile opportunity more than 100 times. It's time for the new blood. Siyathemba mfethu ukuthi uzohamba kahle kulo mculo wakho njengoba-ke ingoma yakhe ihamba hle kanje online. Iqhubeka iphushe ihlaso 2 million yele. Izimpi zoMaskandi-ke zokufica ngendlela. As much as usuqala ukuphumelela zizokuthola, kodwa nje wena ufocus phambili wenze umsebenzi wakho omuhle wokucula kahle, udedele izingoma ezimnandi njengale ethi angikwazi ukukhuluma. Sibonge nisalahle.